Yabona Zandi, kusukela namhlanje ngiyaphuma ngiphele kuwena. Ngisafuna lutho ezongihlanganisa nawe. Sengizoqhubeka nalezi ezinye iy'ntombi zami engingangifaka engcupheni njengawe. Phela wena Azandi cishe wangibulalisa. Cishe wangibulalisa Azandi. Dala nekazi, awume kancane. Cela ungaqali uvule leyo plastic walowo mfana. Konke ngisayicabanga la. Hawu yini manje Dlibisi? Angithi sesiyithathe lezi zinto. Obvious kumele sizidle noma nofuna uyidayisa. Angifuni ukuzidla, kanti futhi angifuni ukuyidayisa. Kumele simbuyisele lo mfana into zakhe. I-wrong lento esiyenzayo. Nanina mani? Isevukani, vukani mani. Siyenzekile lento le kade niyifuna. Vukani ize nikhulisa amashampeni. Angikujabuleli ukuwa kwami. Ngiyayijabulela inhlupheko yomunye umuntu. Ngihlezi ngifuna ukuthi sicele mina mase sihlanganisele ngiyakuzona. Thembe mfana njengoba umla emva kwami uyazi ukuthi angikusabi. Angikusabi ngisho ngibhekele noma ngilele. Awuseyilutho la kumina. Wazi ukuthi into ofuna ukuyiqala uzuyimele. Bona mfana wami, selokhu ngazalwa ngaqala ukujwayeleka kanje. Manje awusho, yenziswa yini into oyenzayo? Lalela la mfana. Noma ngabe ngumuntu oyichazwa kwabantu uma bembuza umbuzo, kodwa ngeke ngize ngiyichaze kuwena. Wena usinayi. Ngithe kuwena if ukhona into ofuna ukuyenza, yenze kodwa uma uzoyimela. Hayi okay, noma kuthiwa ngusinayi, wena usikhotheni nale ntombi yakho engasile. Ngifuna ukwazi ukuthi engimyeke u-Azande ngoba nakho kusho wena. Ubiza mina nentala enekazi ngosikhotheni. Yey wena mfana, yazi ukuthi leyo khunye intala ngingathatha ngilibeke la phambi kwakho ngithi lwani likuhlephize likuhlephize likushiye umnandi. Kodwa kasikhohlwe lapho, asibuyele kuleya Azandi. Wena njengamanje usathatha sengathi u-Azandi usuhlukene naye ngoba ngusaphinde umbone. Hoshi lapho uMantaliyane. Imani bafethu ngizolanda manje intaliyane kazi ukuthi ngintshontshile kumphathi. Bafethu kunento ebalulekile engifuna ukucela yona. Cela ukuthi ni-like and comment and subscribe. Nali nepheji lethu la Facebook esigodlweni Buyanda. Nani bafethu ngifuna ukutshela yonke into. Ayi cha, ayikho indaba yenu. Ngiyabuya ngisolanda intaliyane kazi. Ah, amadama anamanzi. Yabo la, ngifuna ukungena kahle. Ngifuna ungaphazamiseki, ngisholo phansi ngithi phakamisa u-7. Phakamisa inombolo. Ubani obengaqala jive? Phakamisa u-7. Ish, isikhathi siyahamba azi lokho engibhoza incula la. Okay Tati, ngiyakuzwa mfethu ukuthi uzwela ubuhlungu njengamanje, kodwa ngiyakucela, cela silungise izinto eziwu-2. Okokuqala, yekela ukubangela abantu umsindo. Khona abantu abalele abavukayo kusasa baya emsebenzini. And then okwesibili, yekela ukukhala, awukwazi. Hawu, sawubona malume. Kanti wena lo memeza kanjena? Hayi cha yamemeza bo. Kusegona ngani? Yonke lento yenze ngenxa yakho nemali zakho aphethayo. Hawu, yonke into yenziwe ngenxa yami. Kanti kwenzakaleni ngempela? Ima kancane gelgel, ima kancane. Qadi, ngiqeda kukhuluma yona leyo nto. Awufunde bandla ukhuluma nabantu. Buka njengamanje uthuka ingane. Eh nize nakuyona ingane le. Isilima lesi, isona lesi silima lesi sathi ngiyeke ukudayisela ehlathini, mase ngiyekile ukudayisela ehlathini, ngabanjwa inkunzi namhlanje. Ukube ngaqhubeka ngadayisela ehlathini ngabe kusakhona izinto zami namanje. Hawu, sorry malume ubanjwe inkunzi. Mzukulu. Mzukulu. Mzukulu ngiyakhuza. Mzukulu. Hayibo, uNdlunkulu wenzani? Ngabe mhlula nikhombe impi? Ngeke. Eh, laba kumele ngibafundise ukuthi yini ukuthakatha. Hhayi le nto abayenzayo. Ijakhethi obeka phansi ubekela mina yini? Zizoshisela. Indaba uzongishaya yini? Namasa zizobhathista. Yona mfana, ungazongijwayela kabi. Ubaleke ngani wena la kumina? Ubona ukuthi ngoba inkinga la kumina sengaze ngigumulelwe nejakhethi. Ungazongijwayela kabi wena. Suka la futhi ungazonginyanyisa. Hayi okay. Futhi engingajwayelani kabi. I hope ngizole ukuthi ngithenge ngihlukane no-Azanda ngoba nakhu kusho wena. Futhi ungalokhu ungivimba. Phuma uphele nje empilweni yami. Ngani? Futhi awuyeke kulokhu ngibiza umalume yazi? Awuyeke leyo nto leyo. Hayi bo, qadi, awukahle mfethu. Uyazi mama, goduka, goduka ekhaya. Wena ufunani la ngalesikhathi vele? Hayi bo. Hayi wena, uyengane. Futhi awuyeke lento yakho yokufuna ukukhiphela i-enga yakho kuwo wonke umuntu. Wonke umuntu umphushela kude nawe. Uzosizoba pho. Awuyiyeke lento yakho qadi. Okay, Qadi, ngiya-understand ukuthi udiniwe. Kodwa njengamanje kusebusuku and asikho safe lana. Ngiyacela bantu ngicela uhambe nami siye ekhaya, kwehlisa umoya kahle, ngikwenze into yokudla, kube right ngiyacela bandla. Ngizena angiyenzi mina leyo nto. Nginey'nkinga ey'ningi kabi. Ngiyacela, ngiya-understand ukuthi uney'nkinga, asihambeni sekhaya, uzoba right, ukhulume nami. Awu, ayi, funa le ngincenga. Hayi, hawu, asihambeni sekhaya. Mkhulu. Mkhulu. Nabo plastic bakho la emnyango. I hope mina nawe ngeke iphinde isukelane ijwayelane okanye inyathelane. Osho lapho Ntalyana. Wena mfana shisa umthetho wakho awuzwa. Uyaqhubeka ngihlokoloze. Ngithe kungaphinde ukhulume igama laZandi kodwa unobhizi uphatha igama lakhe. Ufuna ukubonani vele? Usho mfana uma ufuna ukubona ikhanda lami. Ngizokukhombisa ukuthi kuhlaza kangakanani. Seqedile ungithusa. Alikho ikhanda ezingitshengisa lona wena. Yazi ngiyabona ukuthi nento yami yokuhleka ungijwayeza ney'ngane. Loya uphinde lo msangano wakho. Cathi ngizokuyana namhlanje kanti ushwebile nje. Lalela la, if ufuna ungayitholi usulimala, uzohamba la uyokungibangela isicefe. Qadi, Qadi, sengikhulumile noTeddy B, usungangena ngaphakathi bandla, uye kuma lapho. Ayi ngeke Mizeni, angiyiboni mina kuwumqondo osile ukuthi ngizolala kini. Akuhlukile phela nokuthi ngiyavalela. Intombazane ekumele ilale kamfana, hhayi ukuthi umfana alale kubo intombazane. Ngeke mina Mizeni ngiyahamba futhi manje. Ayi ayi ayi, Qadi mfethu, uyaphi manje? Sivumelene nje mina nawe ukuthi uzolala ekhaya. Sayikhuluma le nto le, savumelana. Manje usufuna ukuhamba kanjani manje? Ufuna uqala phansi futhi uyoba ngumsindo laphaya abantu belele. Ungayenzi leyo nto leyo. Ufuna ukuyibulala manje ukhombisa i-suicide ngento engenasidingo. Awahle mfethu. Mizeni mfethu ngimdala mina. Ngiyakwazi oku-wrong noku-right for mina. Ngiyabonga ukuthi uke wazama khona ukungisiza. Kodwa manje cabanga ukuhamba mina. Okay, Qadi, ngiyabona mfethu ukuthi usushintshile umqondo. Kulungile mfethu. Ungahamba. Kodwa yazini, cela ukukhiphe njeni. Lalela la, umfana omncane la kumina, uyohlezi ngaphansi kwami. Isisho sithi uma ungakwazi ukubahlula, bajoyine. Woza la uzoba umngani wami, ngizokuphatha kahle. Ish. Hayi khululeka mfethu. Ngcono hamba. Mina ngifuna lutho ezongihlanganisa nawe. Tati, ngiyacela bandla, ngicela ukuze uhlala phansi khona sizokhuluma, ngeke ngikwazi ukukhuluma nawe umile. Okay, Tati, mfethu kusebusuku manje and mina ngifuna ukuhamba. Kodwa manje ngeke ngikwazi ukuhamba la ngikushiye unje. Anginayo isho noma uright yini. Ngeke ngikwazi ukuhamba ngempela. Cela ungitshela bandla ukuthi yini mhlampe engase ngiyenze ezokujabulisa ukuze uma ngihamba la ngihambe ngazi ukuthi uhappy. Ha, okay. Ya, kodwa-ke ngokokwazi ukukhuluma kusadingeka enye imvula mlomo kumele ngicabuzelana mina. A-a Qadi, a-a. Ukuthi ngifuna ukuthi wena ube happy akusho ukuthi fanele uthathe i-advantage. Lalela Qadi mfethu. Kahle kahle mina ngiyakuthanda. Uyangithanda? Nami ngiyakuthanda Thononi. Qadi mfethu, Qadi, focus. Yebo ngiyakuthanda ukukuthanda. Kodwa angisho mina lokuthanda okushoyo. Ngisho ukukuthanda nje njengomakhelwane, njengomuntu esihlala naye endaweni, njengomngani. Qadi mfethu. And futhi mina ngiyena-ke nje uThonono. Ulithathaphi leli likaThonono? Qadi mfethu, angithi vele u-right manje, sengingahamba mina. Yo wena, xhawula la, ungaze kuphinde. Awukwazi ukuba nenzondo kwabantu abasabayo. Yeah, good. Njengamanje usumngani wami. Ngizokufundisa ukushela nokuthi ubanjani isoka. Ngalokhu ukhala intombazane eyodwa. Sasa ngiyakumema, ufike lapha kumina. Yo, Mizain, njengedayari ukhuluma into eziningi ngesikhathi esisodwa. Unemibuzo ewu-5 isentence elilodwa. Yini? Awenza umqondo nje lento engiyishoyo. Cha bo Qadi mfethu, cha bo nje ayiwenzi umqondo vele. Ukhuluma umsangano. And yazi Qadi mfethu sengiqala nokubona engazuthi uzwelo lami ulusebenzisa ngendlela erongi. Kunini ngikulandela? Ngilo ngilandelana nawe la ngikubuza ukuthi uright yini. Awufuni ukucacisa ukuthi uright noma kwenzakalani ngawe. Okay, uthi ngibe serious. Ngizeni ngizoba right. Kodwa uma ngase ungivumele ukuthi ngibhodle ngikhiphe konke okungaphakathi ngoba iyona ndlela engikwazi ukuthi ngiyilaphe ngayo uma ngine-stress ukuthi ngixoxele umuntu iy'nkinga zami. Kodwa konke lokho kuze kwenzeke bengisacela mama ukuthi ulale la esifubeni mina. Hawu woza mama, hawu. Yazi mama eminyakeni eyishumi edlule Hayi Qadi, hayi awukahle. Yabo nje waqala wathi emva kweminyaka emingaki edlule ukuzoqala inganekwane. Angikho-ke nje emudi kuyinganekwane mina ngiyakucela bandla. Awukahle Qadi. Hayi kahle bo wena Mizeni. Mina la ngifuna ukubhola. Wena nje okwakho ukuthi uthule ulalele ukufudumala kwenhliziyo yami. Uyazi eminyakeni eyishumi eyadlule ngalahlekelwa umzali wami okuwubaba wami. Yazi ngelinye ilanga nje umama wangixoxela ukuthi ubaba wayesemshele isikhathi eside lesi engamqomi kodwa ngesimanga sokuthi wayebalekela ukuthi akafuni umama kuthiwa akanaso isimilo noma akayiphethe kahle. Kodwa ekugcineni-ke ekuhambeni kwesikhathi wagcina emqomile ubaba. Nakhona futhi wamqoma unyaka mhlawumbe usuyophela sekusey'khathini lezi zoDisemba kanje. Kuyo-ke leyo nyanga yoDisemba wamitha umama emithi nini. Mana-ke, mana Qadi, ngiyaxolisa nkosi yami ukuphula ulimi. Uthi wena uma wakho waqomana nobaba wakho ngey'khathi zoDisemba, kodwa futhi wamitha emithela ubaba wakho ngawo futhi uDisemba. Yima-ke Qadi, sikephi isimilo kuyo yonke le nto le? Eh Namizeni, ufuna ukuthini-ke manje ngoma? Uqonda ukuthi uma wayengayiphethe kahle. And kokunye Mizeni awukwazi ukuthi umgxeke uma ngento ayenza ngoba awazi babevumelane ngani benobaba. Futhi Mizeni awukahle lokho ungiphazamisa ngithi ngixoxa isitori sami. Umana-ke wakhulelwa-ke. Ngaleso sikhathi-ke ubaba-ke yena wayengenayo iplani yokuthi engasiphilisa kanjani. Ubaba wagcina-ke esenza into e-wrong engingazi-ke nami ukuthi wagcina enzeni. Lokho kwagcina kumenza ukuthi ashawe umphakathi wagcina usumnquma isitho sakhe sangasese. Wagcina ekwazi ukuthi abe nengane eyodwa le kuyinini akaphindanga bakwazi ukuthi abe nenye ingane. So nje uma kusukela lapho leyo nto leya lokhu yamudla kusukela lapho ukuthi kuba ubaba wamquma eli babezoba nomndeni omkhulu bangabi nengane eyodwa nje. And leyo nto leyo mama iyamudla njalo futhi mina ngiyithanda. Wena Mizeni ngokwakho ubungaphawula uthini nje kule ndaba? Mizeni. Hayi bo Mizeni. Uselele. Ngagcwala ngothando lwakho sondela mama we Ngathanda ngqala ukubona ngagcwala ngothando lwakho sondela mama ye Wasibona unosami walafiwa sondela mama ye Sondela mama we Wasibona unosami walafiwa sondela. Ndlunkulu, xa ungangishiyi, funa ukuhamba nawe. Hayi bo. Ubekwa yini wena la? Angisho ngithi goduka. Ufunani la? Ndlunkulu mina ngisafuna ukuphindela emuva. Ngifuna ukuhamba nawe. Ziningi iy'nkinga engibhekene nazo emuva. Imputane yodwa lento ongitshela yona. Azikho iy'nkinga ezingalungiseki. And futhi uma wawela lo mfula, ngiyosakwazi ukuphinde uphindele emuva. Ayikho inkinga. As long as ngiseduze kwakho nje. Angisafuni ukubuyela emuva. Sengikhathele ukulwa. Angizukukuvumela lokho. Wena uyindlovukazi yaseNtuzuma. Uma ngabe ukhothama, uzophela ngeNtuzuma. Yabonayo manje sekuzoshipha umkhovu, sekuzonuka inja, sekuzohlanya uhlanya, sekuzophatha mina manje. Yabona ndlunkulu wenu senginibeke eceleni. Malidume. Malidume. Hayi bo. Hayi. Yini lento niwadlala ngezulu? Yazi umuntu engaze ngaze funge nje ukuthi uyakwazi ukusebenza kanti umphuphe nje wesangoma. Hayi bo. Konje ngiyindlovukazi. Ndlunkulu, angazi noma ngisanalo yini uthando lwentuzuma, kodwa isingihlubula umoya kakhulu. Angisanandaba nayo. Hhayi, ungalinge uze uyisho leyo nto. Ndlunkulu uney'mpilo zabantu ey'lele ezandleni zakho. Uthini ngalabo bantu? Kungani lobu ukhuluma ngentuzuma? Mina ngifuna ukuhamba nawe. Asikhohle kusemumva, siqhubekele phambili. Okanye ungithandisisi kahle. Hhayi ukuthi angikuthandi Ndlunkulu, ngiyakuthanda kakhulu futhi. Enye into ngiphila kuwe. Uma ngase ngikuvumele ukuthi uthole lo mfula, bebe sekushabalele ngamaphupho ami. Ndlunkulu, ngiyakucela, ungavumeli uNdlangamandla athathe umhlaba wakho. Ndlangamandla? Ndlunkulu, ngizobe ngikubone ngelinye ilanga, ngifuna umjezise uNdlangamandla. Wena wendlovu kaKhuba, wena kaMakhanya, gasela ukugasela ekhaya uye bosompukane. Yazi mina nguwena bengeke ngize ngisho into oyishilo ngoba njengamanje usukhuluma nenkosi yezemimoya, usukhuluma nenkosi yala eNtuzini. Sengimgudluzile uNdlunkulu. Izwala kanjani lonto emadlebeni akho? Eh? Yo, yaliloya ngempela le nje. Iyeke ukudumisa izulu kuyashisa same time. And futhi mina ngihlangana noNdlunkulu. Mina ngizelanga uNdlunkulu kuwena, ngazela u-Azanda. So lo Ndlunkulu ongitshela ngayo angihlangene naye. Kodwa ngingajabula kakhulu uma ungase ungitshela ukuthi ugudluza u-Azandi. Akudomu ngempela nontombazane. Wathi kucacisele lento le kahle. UNdlunkulu uthatha u-Azandi wambalekisa wamisa le kude enhloso ukuthi thina singamenzi lutho. Kodwa-ke akazi ukuthi ukumbalekisa kwakhe kufana nokuthi usiza thina ngoba manje ngeke wena asakuvimbe endleleni zakho. Hayi bo. Uthi u-Azanda akasekho kule ndawo? He, namanga endla ngamandla. Hayi nje mhlawumbe angizwanga kahle. Awuqema phansi. Hhayi kanti ungizwe kahle. Phela uNdlunkulu beno-Azande babangani abakhulu and u-Azande bengenabo abazali. Ekungabini kwakhe nabazali uphinde washelwa yindlu. So uNdlunkulu-ke uvele wamthatha wahamba umncingisa abazali ngenhloso yokuthini ufuna umbalekisela kuthini. Asha amadama anamanzi. Wasuka u-Azande yahlala intalyanikazi. Hhayi kanti akugcinanga lapho. Wasuka uNdlunkulu wahlala uNdlangamandla. Eyi bengifuna ukukuvusa eyi nawe kade ulele. Eyi usulala ilanga lize cishe lingene ey'nqeni kodwa belungu ngesilungu bathi good morning. Good morning. Hayibo. Silalelana. Hayi, relax wena mzini, faka umuthi wenyweni. Uyabona wena mhlawumbe into ekulalisile ingoba ubulili la esifubeni sami esithambile esinjengomqamelo. Uma sekuthi mina-ke mhlawumbe ngoba bengiseduze kwemfudumalo. Uyabona kodwa ukuthi siya-connect. Ish ish, Qadi mfethu. Yabo uthi uyasangana ngempela wena and lo msangano wakho uzofaka kumina nami ngizosangana-ke manje. Uvuma kanjani sisilele lana emahlathini and mina ngiyancinzelwa-ke njengoba ngilele lana. What if besidliwa iy'lwane lana sibanjwe imikhovu. Umkhovu. Kade ayingeke mfethu mina ngiyahamba ngeke. Awu ngiyaxolisa mizeni mama. Ngeke kuze kuphinde kwenzeke ngiyathembisa. Nami angazi ukuthi ngilale kanjani. Bengithi ngizokuvusa nami ngazumeka. Ngiphaphama manje nje sekusini. Sukuma ngiphelezele. Ngiyathembisa ngeke ngiphinde. Hawu, phenduka phela mama, ngifuna ngishaya noma ngo-350 kancane. Hayibo. 360 kuthiwa 360 hayi 350. Kona lokho-ke mama, ngiyacela bantu. Awusuka nini madoda? Hayi hayi. Thanda ukubuka into zabantu. Showcase ngoba kade silele la ububhizi ubukana nami ubusuku bonke. Hayi wena qadi mfethu. Futhi asambeni. Yazi uthethe ithi mfethu showcase nje udinwe uyafa la khona. And uzongithethisa. Ha, nakho kokunye mizeni. Uyayibona le ngane iyaqhubeka iza kumina. Namhlanje uzongikhuza ukuthi angayishayi. Ha, isitokhu sami. Isithathephi? Ngikulumana, kunendlela lena ngifuna ukukhombisa yona. Ngidonsa umoya uphinde ukhiphe. Enzake. Ya udonsa. Kodwa ngaphambi kokuthi udonse, qala ulalele la. Uzowudonsa bese uyavuka. Enzake. Wash lapho Ntaliyane. Wash lapho sompukane. Yabona manje sesobanyisi. Intaliyane nentaliyane-kazi. Sesobaphilisa kabuhlungu. Yabonayo manje sengizodedela imikhovu yami igcwale imigwaqo yonke. Sizohliphizisa kwasani. Hayi, yosindo wasebenza nami makukanje. Ngiyabonga Nhlangamandla. At least ikhona into ongenzele yona. Naloya 100 rand loya ngiyakupha wona. And I hope nangelinye ilanga sophinde silenze ibhizinisi elikanje. Hayi ke noma inini mayikhona nje imali uze wena. Sungahamba ntombazane. Sikhulumile inkosi. Hayibo, sengifile. Hayi ngeke, kuzomele ngibaleke manje. Cha, abaleke indlovukazi. Isolanda amandla ekhaya. Le nto eyenziwe Nhlangamandla sozoyijezela ngoba le game ayikapheli, isaqala. Hayi ngisitholile nje. Into eyenzakalile ukuthi Zifika endaweni yobabi bashintshe ukwenza amajita yakwata izinja zempilo zifika endaweni yobabi bashintshe ukwenza amajita yakwata. Ha, wena ngani uhlakaniphile. Ngiyabonga yezo, ngiyabonga nina, ngiyabonga yezo. Mizeni, uyabona into le, kumele siyi-celebrate. Hey, ngiyabonga nana. Sibuyile istock se-Pitbull. Ya, hayi ngiyabonga nami ukuthi ngikwazile ukukusiza. Noma nje ubusigcaya mina ngokulahleka kwestock sakho. But ke, bye bye malume. Ngiyabonga nana. Ngiyabonga yezo. You the best nana. Uyabona-ke mizeni le idinga i-celebration kanti ikhululeka-ke yonke into imini iy'phuzo noma into yokudla imini asambe asambe khona manje. Amajita yakwata Ndola kuzibona meulai Ndoli komia Baligega pupu zibona ulai Ori konia Le ndawo iyilokishi, inamahlathi, inemijondolo, imixile nje. Even nabantu bakhona khona abagay nesikhotheni bamantombazane, khona yonke nje inhlobo yomuntu. Hayi ungathuki sisi wami, angisona isigebengu. Umfana nje ongadlula eduze kwakhe. Uyaphila kodwa? Ish. Yebo ngiyaphila mfana wami. Sorry ngokuthuka. Inkinga nginemicabango eminingi ekhanda lami. And futhi bengayitsheli ukuthi isigebengu. Sacela ukudlula. Hayi khululeka ntokazi, uzodlula. Ukuthi ngikholelwa ukuthi intombazane ayidluli. Waze wamuhle. Yazi kungisizile ukuhamba ngala. Buka sengibona umuntu omuhle kanjani. Hhayi kona into enhle leyo ukuthi uyakholelwa ekutheni ukuthi intombazane ayidluli. Kodwa mina ngifana nalawo mantombazane. Ngingawancoma wona kodwa hhayi mina. Sacela ukudlula. Eh, uma uthi awufani namanye amantombazane uqonde ukuthini? Noma uqonde le nto engiyicabangayo? Mina ngicabanga ukuthi awufani namanye amantombazane ngoba wena umuhle. Futhi uhlukile kunawo. Ikuphi le nja le? Yabo lo, nangichazela ukuthi ithathaphi imvumo ukuthi angijwayele kabi. Kombimbi! Kombimbi! Ngithe woza la manje. Yawu mfana wami, uma ungaphumi ngizokubheka mina ngize ngikuthole. And uma ngakuthola azoliqaleka isuku wazalwa ngalo. Kombimbi ngithe awuphume mana ha. Yazini mfana wami ngoba ufuna ukuphuma sengizokubheka mina. Ngakubamba. Utshesi ngeke kuthole wena sathane. Phum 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 phuma la phum. Phum. Baby, come closer. You know that I need your body. Bend over. Baby, come closer. You know that I need your love. Baby, game over. It's game over. Game over. It's game over. Wedali bofika uzombona bona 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 ngizwa bethi wena suyanola jola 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 ngabe wena dali uzongikhona ae ngabe wena dali uzongikhona oh yeah angikhona khali. Woshi socialam, Woshi Italian, Woshi socialam, socialam, socialam. Asha amadamane amanzi. Wash lapho Ntaliyane. Eyi likhona ukahle. Ngumuntu wakho, ngindoda yakho, ngiyi-boyfriend yakho. Njalo nje wena uhlezi uzothi wash lapho Ntaliyane. Ngiyokwazi ukungibingelela kahle njenge-boyfriend yakho. Hhayi kulungile. Ngiyabona ukuthi ngathi ungicuphile lezi nsuku. Angazi noma imina enginesidina noma nginesigcwagcwa. Kodwa kulungile. Sawubona Dlibhisi. Uyaphila? Ya ngiyaphila nami likhona wena unjani? Ya ngiyaphila nami Dlibhisi. Ntaliyane, bengifuna ukutshela ukuthi ngiyenze lento othe angiyenze izolo. Ngibambisile iplastolo yamfana ngabambisa abamkhulu. Awuphi usu-happy ngoba sengilandela umthetho wakho. Cha, angiqondile ukusho njalo. Kodwa mina ngiyindlovukazi la eNtuzuma. Indaba zomajola nomathandana ngihlangene nazo. Kodwa ungeza kumina uma uzofuna usizo ngamakhambi okanye imimoya. Hawu, kanti futhi indlovukazi ayilulami kanjalo. Mina ngizoba inkosi. Sibe kanje nawe. Yazi ngiqala ngisho ukubona kodwa sengiyakuthanda. Hey bo, umthanda kanjani umuntu ongamazi? And futhi ngikutshelile ngathi ungangisheli. Phela mina ngifana namanye amantombazane. Okay, ngiyabona lento ngiqale kabi. Cela uyiqala phansi. Sawubona mama, igama lami nguLava Boy. Bengajabulela ukwaze lapha. Mhlola-ke le, solo ngingazala into uzomangazi ngashelwa. Uyini-ke wena ungashela mina? Suka endleleni yami. Ngathi ngizoyithanda into uzumini ndlovukazi enhle kanje. Ngiyakuthanda ndlovukazi. Saya lana-ke wena. Manje nginomthetho owodwa and lowo mthetho lowo kumele uwulandele. Ngizokubuza umbuzo ungiphendule. Izolo ngikuthuma ukuthi uhambe uyofuna amandla lapha kwiNdlovukazi. Wena wenza njani? Eh? Yona mfana, ngizokubulala lezo uma kuyisilima. Ngithe ngizokhuluma wena uphendule. Hayi lokhu ngishaya amasayini angasile. Futhi wenze njani uma ngabe ngithi mina hamba ubulala uNdlunkulu wena? UNdlunkulu unamandla kakhulu, ebevikelwe ngumoya ongcwele. Wow, wenze njalo. Siyabonga. Likhona. Okumele wazi ukuthi iyadingeka inhlonipho kwabantu abathandanayo. Mina ngiyindoda, ngiyasidinga isikhala sami. Ngifuna ukuthi uma ngithi akwenzeke ukuthi kwenziwe ukuthi singalokho esiqophisana. Jebhisi, angazi noma imina yini ofosa ukuthi ungithande, kodwa mina angiyithandi indlela okhuluma ngayo nami. Mina uma ukhuluma nami uba harsh, kodwa uma ukhuluma no-Azanda ukhuluma kahle. Angazi noma imina yini inkinga. Cha mama, kusiwena onenkinga. Ukuthi nje unenkani. Hlezi uphikisana nento engiyishoyo, kanti u-Azanda ubehlezi evumelana nento engiyishoyo. So ingakho uhlezi ubona sihlezi sixabana. Okay, ngiyakuzwa Dlibisi. Dlibisi, lalizolo ngikubona uxhawula naloya Jezibhoy ojola no-Azanda. Angazi noma bekufanisa yini. Hawu, ungibone ngixhawula naloya mfana? Ubukuphi wena? Futhi indaba ungazange kuthini? Dlibisi, mina angihleki nezitha zami, futhi angihleki nabantu abahleka nezitha zami. Uma ngase ngenze lokho, kuyocaca ngokusobala ukuthi nginikela ngempilo yami. Awusho, ubukhuluma naloya mfana? Hhayi kangikhululeka likhona. Ngeke sikwazi ukukhuluma ngalokho njengamanje, but sokhuluma ngakho uma sekhona naye. Njengamanje sacela sami khona into esisafuna ukukhombisa yona. Lobu buhle bama-sisters, yeah. Ithi waze wabule Funa wena darling, funga is true, yeah. Funga is true, yeah. Waze wabule Lobu buhle bama-sisters, yeah. Ithi waze wabule Funa wena darling, funga is true, yeah. Funga is true, yeah. Lobu buhle bama-sestissues, yeah. Ithi waze wabule. Funa wena darling, funga is true, yeah. Funga is true, yeah. Waze wabule. Lobu buhle bama-sestissues, yeah. Ithi waze wabule. Funa wena darling, funga is true, yeah. Funga is true, yeah. Ufana nembali, ufana nembali. Ufana nembali, ufana nembali. Ufana nembali, ufana nembali. Ufana nembali, ufana nembali. Yo, kade ngikhathele mfethu. Yo, hayibo, yabo nje into engiyidingayo. Ngidinga umbhede ngilale. Hayi. Nkosi impela bengeke ungakhathali wemizeni, bengenza sure lapho ukuthi ngiyakukhathaza, ngikushaya ingidi. Uyangikhathaza. Hawu. Uchaza ukuthini manje ukuthi uyangikhathaza? Tati ngithe mina ngikhathele. Ngibe nosuku olude, ngifuna ukuyolala. Angazi ukuthi ungikhathaze kanjani manje. Mizeni ngisho lento le phela besiyenza. Hayi, okay. Kodwa-ke phela angifuni ukuqamba amanga shem, ngijabulile ukuba nawe. Ngempela? Hawu nami kuyangijabulisa ukuzwa lokho Mizeni. Kodwa-ke ke nakho okunye okumele wazi. Uyabo i-pitbull inempatho uma kuza ngabantu besifazane. Uyabona nje ungahlezi ujabulile uma ngase uyikhethele mina. Hayi kade kahle bakithi. Kodwa-ke bese sengidikile ekhaya manje, ngifuna ukuyophumula ngikhathele. Ya uyabona-ke ukuphumula ikona okudingayo emva kosuku olude olungaka besinalo. Kodwa-ke ke phela Mizeni bengiqinisile ngento engangitshele yona ekuqaleni ngeke ngisakutshela yona manje. Mizeni mina ngiyakudinga empilweni yami. Uyabona nje ngifuna umuntu onjenganawe empilweni yami ukuze yonke into ibe right. Kade mfethu, ngiyakucela bandla, yabo lento yamashelana izoyona lento mina nawe sinayo. Ngiyakucela bandla, ngicela ukuthi ungayoni. Lalela, angisho ukuthi umumbi noma mhlambe angikuthandi, akusikhona lokho. Isizathu nje sisafana, kusayilesi angangichazele sona. Hayi mama ngiyacela, Mizeni ngiyacela bantu singakhulumi ngabantu abangekho la khona yimina nawe. And futhi okunye-ke Mizeni bengicela abantu asiyeke ukukhuluma ngomuntu esingazi noma soke siphindeni simbone. Ngiyacela mama ngiyeke leli thuba. Yazi tati mfethu, enye into engiyinothisile, mase kuthiwa ngempela ngiyakunikeza ithuba lokuthi sithandane, shuthi ngingaxabana njalo nomndeni wami. Yabo nje showcase uTeddy D la khona, uDini uyafa. Sixabene nje la khona nje, sixabene nje asizwani. Uzongithethisa. Lokhu ngithatha izolo mfethu ngoba ngizobuya namhlanje ngalesikhathi. Hayi Mizeni uyabona-ke leyo kuhamba kwethu akulona iphutha lakho and futhi akulona elami. Into ezenzakalele nje sikhontrolwe uthando. So ngiyacela mama, cela ungiphe leli thuba. And since i-stock sami sibuyile-ke ngisizwe uwena nje bengidinga eduze kwami njengo-business woman since wakithi mina ngiwusomashishini. Kulungile Tati, ngiyakuzwa mfethu. Kodwa okwamanje angikho ngempela esimeni sokuthi ngingathatha isinqumo ngayo yonke lento le. Mhlambe asithi nje ngisazoyicabanga yonke lento oyishoyo. Uma sengicabangile ngizobuyela kuwena. Hayi ngiyakuzwa mama. And-ke khululeka ungathatha sonke isikhathi osidingayo. Kodwa bengifisa ukwazi ukuthi uthando lami for wena likhula iminute neminute. Usuyolala kahle, ngiyakuthanda mama mina. Hayi, kulungile ngiyakuzwa Tati. Ngiyabonga futhi. Sengicela ukuhamba manje kodwa engifisa ukwazi ukuthi imbali ngenze njani ngihambe nayo mhlampe noma ihambe nawe ukuze mhlampe uzohlezi ungikhumbula ngayo. Hayi mama, ungahamba nayo wena and ngine-sure iyona ezokugqugquzela ukuze ubone ukuthi ngikuthanda kangakanani. Hawu, okay. Hayi ngiyabonga. Uhambe kahle-ke. Hayi usuyolala kahle. Ngiyakuthanda mntana. Ngiyabonga Qadi. Daliyazi njalo unokufika nkondweni yami, uzenzela umathanda enhliziyweni yami. Yazi ukube ngidrip uma mhlambe uhlala kusofa, uzenzele ithiye we phela wena umaqondana. Nangu sisi wami. Yazi uyanginyanyisa. Ukutshela iqiniso nje uyanginyanyisa. Ukufika kwakho la uzongimaketha, uzongijabulela, kuyanginyanyisa futhi nakho. Usagqoke iy'ngubo zayizolo. Okay, Teddy G. Teddy G ngiyakucela, ngicela uyokushanela bandla sikhulume ngiyakucela. Okay. Sisi wami omuhle, ngiyaxolisa. Yes, ngiyayisola. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi angilalanga la ekhaya. Ngiya-understand ukuthi udiniwe njengoba udiniwe nje. Kodwa ngachaza. Yini ongayichaza manje? Yini ongayichaza? Uchaza ukuthi ulale out? Hmm? Yona nto ongayichaza le? Uchaza ukuthi uqala ukuba yiphara le ntombazane? Yona nto ongayichaza le? Uchaza ukuthi wena uhambe noqadi? Hmm? Okay, Teddy D, uzwakele nkosi yami ngiyakucela. Ngicela ungabe usaqhubeka. Ungaze ungithuke phela okulandelayo. Ngizokuchazela. Ngizokwenza nje isitori eside kodwa sibe sifishane ukuze mhlawumbe uzongi-understand. Kahle kahle uqade mina bengimphelezela ngizojika endleleni. Wase wagula-ke sahlala phansi silinde ukuthi abe ngcono. Sahlala-ke wangixolela ezinye iy'ndaba saze sagcina sesizumeka. Mazivuka ekuseni-ke ke wathola isitoki sakhe back. Wajabula kakhulu wagcina engikhipha. Uzo proud nje. Uzo proud then wangikhipha. Udla imali ihlupheki. Sis. Yabo nje mizeni uyanginyanyisa ukutshela iqiniso. Uyanginyanyisa lento esho. Uzoba nesibindi sokulala naye uqala ukumbona. Asilalanga, angilalanga noQadi. Angazi ukuthi usho kuphi ukulala, angilalanga kodwa mina noQadi. Sizumekile. Teddy D, awukahle mfethu, ngicela uyeke bandla yonke lento ozama ukuyenza. And wokugcina-ke wena futhi ongajaji uQadi. Emva kokujola noGadafi, yabo nje uma uqhathanisa uGadafi noQadi, ungcono kabi shem uQadi. Ungcono uQadi uyazama kunalela phara lakho lela lomfana, ungcono kabi uQadi. Okay. Ngoba usukwazi ukubona abangcono. Uthi ngikutshele mina ukuthi mina ngcono yes. Imina ongcono kunawe. Mina ngeke ungibone ngihambe ngiqoma abangani yes. Wena u-cheap. And lento yenza angazi uyithatha phi. Uyabona nje Hayi bo, weTeddy D, uyabona niqala ukhuluma noba? Hello, ngusisi wakho omdala, yezwa yini? Awukwazi ukukhuluma nami ngaze usuwehle esihlahleni. Lalela kutshela, awuthi ngiqeda ukuphapha. Ukuthi mina ngihambile ngalala noQadi wangikhipha, akusho ukuthi sengimqomile. And-ke ke uma ngifuna ukumqoma, ngizomqoma, ngeke ngize ngizwe ngawe. Ngimdala kunawe. Hey bo, Judge Judy. Okusalayo amanyala amanyala. Akushintshi ukuthi enziwe umuntu omdala noma omncane. Intwana engane ifuna bu Intwana engane ifuna bu Cash money bugugu Cash money bugugu Intwana engane ifuna bu Intwana engane ifuna bu Hayi bo. Inothi lesi singishela la. Ah manje ngenze njani? Qhube nendlela yami noma ngenze njani? Ayazini. Uhlala lapha ngimlinde. Kumele ngiqome lo. Okay, labo boy sibangene ebhanki. Dudlu madolo kanina ngithuke nomthukuthana. Uyazi ngisho into ethi yokushiwa abantu abafana. Kodwa nami ngithi angisho. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila mfana wami. Mina ngindlovukazi angishelwa. Angikaze ngikutshele lokho. Angithi ngichaze khona lokho ukuthi indlovukazi asenhlizweni yami ubalulekile. Sengasho ukuthi iyona indlovukazi. Lalela, ngicela sikhulume phela kancane if ujahile. Yazini mfana wami, kuze lento ngizosheshe ngiyiqede. Ngiyaphuthuma, nakusasa ngiyaphuthuma. Kahle kahle ngihlezi ngiphuthuma. Mina futhi anginaso isikhathi sokuma nabafanyana. Hayi okay. Uyakuzwa ukuthi uthi awukhulumi nanoma uba futhi uhlezi ujahile. Bengithi angithathe lithuba usamile la ngikutshele ukuthi umuhle futhi uyidakhe elihle. Bengifisa ukuthi ngelinye ilanga ngiyovela kini. Aha. Wathi soze wangijikela. Kanhliziyo yami unjani? Lalela la, mina ngiyintaliyanekazi, intaliyanekazi enemithetho. Obaluleke kakhulu ukuthi ube nesokuqala. Uzokwenza yonke into engiyishoyo. Njengamanje ngithi vala lo mlomo wakho onukayo, uze ngala eceleni. Nawe, woza ngala eceleni. Hey, lalelani la, yimina ophethe manje. Wonke umuntu ofuna usizo kumele eze la kumina. Angifuni umuntu ozokhuluma ngondlonkulu ngikhona noma ngingekho. Asiyophathi nomuntu wesifazane. Asekuyisikhathi manje sokuthi uNdlangamandla nimkhombise ukuthi yimina indlovukazi. Yimina ungqongqoshe. Ayekho umuntu ongafika ajikele indlovukazi acabanga ukuthi angaphilisa noma kanjani. Sokujezela lokho.